Kahle bana sibude namanje. Awusobuka phela besibonga njalo. Futhi kwena. Wahambe ngale futhi. Wena ngikutshelile athi yabheda leti yakho. Buka manje uthi njani? Ngokahle Peters. Na umbukelela njani ngempama? Abusihlama wena. Ya phela wesihlama. Kodwa leso sihlama sikutshela ngani ukuthi amasimba lento obuyenza uthi uthatha intombi yomjida wakho. Nya, Kodwa mshita ngiphethe lezo. Shi. Hayi, ngcono ngoba uyabona kwensizwa. Uyazi mfethu ngifuna ukuthi mina ngakho ukudlelwa sibumba nje asekuqaleni kodwa wena phezulu wenza lamanyala akho lapho. Ubumbanalo elalela Peters angifuni usibunda lezi kwami. Hawu qambushile ke mnumzane ngoba kuzomela uxolise. Ngixolise. Hayi ngathi uyangilawula nje. Wesibahle. Awungitshela ukuthandela. Yangithuka imamba yabo manje. Ngiyabuhlihle lapha. Uthuka mina wena, uzela. Ujwayele lo. Xolise mina. Ngeke ziyathela kakhulu. Uzayami. Ya ngisakhona nje ngisebenzi sakho ngiyindawo mina. Awu uthande. Qeda kukhuluma naye nje manje. And uthe usebathole bonke labo plan labo la bafita khona uKD. Ya khululeka ngisakhona nje ngisebenzi sakho.